Hhayi, ngiyayizonda i-Durban City. Durban City ngiyayizonda. Uyabona nje nenye, yabona nje namehlo agcwele iy'nyembezi manje. Ngiyazi ukuthi impela asiwinanga naye ayiwinanga kube i-draw. Kodwa i-Durban City ngiyayizonda. Ngizondiswa into eyodwa. U-goalkeeper bamshintshelana. Futhi loya goalkeeper kumele ahambe. Olunye lohlobo lo-goalkeeper kumele bahambe la e-South Africa. Ngoba I'm not make sure ukuthi owalana yini. Ngeke. I-Durban City ngiyayizonda. Ayinendaba nje nathi. Yona i-right ine Nedbank okwesibili iku top 8 yini inkinga? Emva kwalokho bazoblocka ke avele bablocka ke baba yi-TLB bama nje. Ngiyakuzonda Durban City. Futhi mangabona lo loya goalkeeper loyana lo bevimbe namhlanje. Imina naye. Imina naye. Uzobezwa kangikhulumi nabo nje uzobezwa.